Sanibonani, sanibonani. Awu, cha nginisize la ukuthi thatha lamabhavu. Mase nibhavile ubhavu 1 ususa amathunzi. Ageze zonke izinto ube nenhlanhla. Bhavu 2 uthatha ubhavu 2 ususa iqalekiso zasekhaya nezasekhaya bomama kube inhlanhla. Bhavu 3, bhavu 3 ususa iqalekiso zasekhaya zasekhaya boma bese ukunikeza inhlanhla. Bese siyaqhubeka ke siye la ubhavu 4. Ubhavu 4 yini na ubhavu 4? Amabhavu ogeza ngawo bese kuba nenhlanhla yeduku. Iduku elani? Iduku imali yogogo, izalukazi oyinikwa ogogo. Ugogo anqabi nemali kumzukulu wakhe noma kanjani. Bese uyaqhubeka uthenga imithi sa.